were kids in old blue jeans, laughing on your parents' swing. You drew hearts on my left sleeve, said promise you won't ever leave. Now the driveway's overgrown, but I still drive there on my own. Every crack in that old road, spelling out the way back home. You'll always be the queen of my heartache, crowning every memory I can't shake. I try to learn to live in your dark, but every time I heal you leave a mark. You're still sitting in that first car park, golden in the glow and in the dark. You were my forever from the start. Now you're just the queen of my heartache. I still set a place for two, talk out loud like you're here too. Friends all say I'm doing fine, they don't see you in every sign. Ticket stubs in old boxes, your name hidden in my pockets. I keep losing who I am, chasing shadows of your hands. You'll always be the queen of my heartache, you're crowning every memory I can't shake. I try to learn to live in your dark, but every time I heal you leave a mark. You're still sitting in that first car park, golden in the glow and in the dark. You were my forever from the start. Now you're just the queen of my heartache. If I could turn the clocks back down, I'd lay my pride in pieces on the ground, trade every restless midnight for one more slow goodbye. But every road I take runs out at the border of your house. I stand at your old front gate, still calling out your name. Ninjani siyaphila nathi noma ngihijackiwe, but I think I'll manage. This is nothing to me. Engicabanga ukuthi kuzokwenzeka ngenxa yesikhathi kade ngikhalela nomkhwenyana ukuthi isikhathi sesilimele sidliwe sengiqedelile. Ngizocela uDJ after sesibingelelene athi ukuthi nje khona bezokwazi ukuthi bangene ngaphakathi.
wathi ngifuna ukuthi ngenze umsebenzi kababa baqeda umsebenzi kababa ebese ngenza umsebenzi ozokuqondene nami ngoba angikwazi ukuthi ngiwenze kusenezinto ezingivimbayo so uNcebo usewumkhize namhlanje ukhabazela ngisho ngihlangana naye ngengisasho ukuthi umfana wezinkwa noma lelo gama seliphelile ukhabazela bese kuba usinikiwe hayi ngiyambongela mina it's so rare in our days sizovuma nje ngale komona nani kodwa nje akusenzeki kulesikhathi sethu samanje ngiyababongela nje bobabili kanye nemndeni yabo usinikiwe usisi ingane yami uyikho konke kumina so ngathi hayi angeke ngibenzele phansi I'll try my best makhona welcome sonke kodwa ngikholwa ukuthi yena ozositshela ukuthi hayi ke sesingaya kokodla noma sesingahamba angikholwa cishe sozama umoya noma kuyena ngizomshintsha ngizonza sure ukuthi ngiyamshintsha ngicela ukuthi ke use eze ngaphambili asiphe i-opening prayer. After that, uzobe sesho ukuthi awusegqoke elinye ibhanti kumele ikhona la aliphumule leli agqoke elinye lokusi welcome ngiyabonga.
Asikhulekeni bazalwane. Emagameni amathathu elikayise nelikamoya oyingcwele. Baba wethu ongcwele nongoyise wenkosi yethu Jesu Kristo. Ntambama Thixo namandla wonke. Ngiyakhuleka ntambama ndikhulekela lo mshado kaNgcebo nomakoti wakhe uMamzobe. Baba wethu ongcwele uthi namhlanje mangabe Nkosi undodana engena Nkosi lesigaba isigaba esinzima kakhulu Thixo namandla wonke ubasingathe emshadweni wabo omuhle ngendlela eyisimangaliso uthi Nkosi maqala lo hlelo Thixo namandla wonke bese Nkosi yami uyasihola Nkosi kuze kube semaphetheleni nawo uphethe ngendlela Nkosi eyiyo efiswa nguwe singahambi ngokuqonda kwethu noma Nkosi ngokucabanga kwethu nangengqondo yethu ngicela egameni elinamandla elikayise nelikamoya omngcwele kuze kwephakade amen. Mphakathi wonke sengigqoke ezinye izicathulo njengomkhize ugubhela ukhabazela uMavolo ngithi anginemukele namhlanje ekhaya laSembo thina baSembo banemukela namhlanje emshadweni ukaNdodana kanye noSinikiwe uMangcolwane siyanemukela nemukelekile nonke ngobuningi benu ukubakhona kwenu kuyintokozo enkulu emndenini wakaMkhize siyabonga. Umfowethu ube mfishane ngoba vele isikhathi ngeke ngasho ngathi khona into esifike yasidla so sizozama by all means ukuthi sithi ukuze senze izinto sakhanya khanya ngoba kuhlwa ngomnyama nokoma ngiyazi ukuthi ngazi kahle lokho nje ngiyakwazi ngibonile amabhakede ejuice ngehlezani bese khishela ngasegate ngaphandle kokupholisa anganoma ngake ngicela uDJ mhlambe noma eyodwa nje sorry DJ masiready mhlambe noma eyodwa nje lesithi after umkhuleko after ukwelcome nathi si welcome ke sikhombisa ukuthi sikhona la ngaphakathi etendeni noma eyodwa nje. Miss PP Khanyile ozokhulumela isayidi labo Khabazela abelunga Miss PP Khanyile emkhona ukuthi ukhona la ngaphakathi abesondela ngaphambili siyabonga. Bathula bakakodwa uma bakamkhwenyana sanibona Group family sanibona umbamba nozohlula sanibona kaMzobe sanibona kaMzobe bayanhluna angizame sanibona kaMkhwenyana sanibona kaMzobe ayisukanini bana sahambi sizolala la olo omphambi kwenu ngizokuhlawulisa MC
MC ngizokuhlawulisela ukuthi uyangidivorcisa because yokuthi miss mina ngumiss Mkhize but Mrs Khanyile ngizokuhlawulisa. Right. So ngiyabingelela ebandleni eliphakathi, ngiyabingelela umndeni wakaMzobe, umndeni wakaMsweli, umndeni wakaMkhize, ngiyabingelela kuzo zonke izibongo ezikhona nje ngizothi protocol observed because nibaningi kakhulu. Khona ama-colleagues amkhwenyana, khona ama-colleagues amakoti, nje khona friends, families, guys siyabonga. Bese ngokukhethekile ngizobingelela ubaba wasekhaya, sawubona abakukhanyile la ukhona. Asumisi bengimbingelela nje ubaba ukhona phakathi kwenhlamba umakhelwane wakho nje ukhona ngaphakathi. Bese ngokukhethekile ngizobingelela the bride and groom. Ngizobingelela mina-ke ngingudadewabo kaLinda ubaba kaNgcebo, shuthi nguthumbu lapha kaMkhize. So uNgcebo kahle kahle fanele nathi auntie kumina. So uNgcebo ungazi ukuthi ngu-auntie mayefuna ifavor. So uNgcebo uzofona meke waqala wathi auntie azi ukuthi khona ifavor landelayo. Mengabe ukuthi konke ku-right uvela athi kodwa short. Bese kuzothi ke senginomakoti ngicela ningangithathi kancane shem, don't take me small. Nginomakoti manje nomalukazana okusho ukuthi usinikiwe umakoti wami. Right. Kuthiwa ngizomela ngigqoke isigqoko esikhulu Nkosi yami samakhehla nezalukazi zakaMkhize. Ngiceliwe nje ngizokhuluma, angikaze ngikhuluma emshadweni but nje ngizothi nginifisela umshado omuhle, nginifisela le unity. I remember ngithe mangikhuluma noNgcebo wathi yazi ukuthi auntie usinike bazalwane ngipheni indlela. Wathi uNgcebo uyazi ukuthi auntie usinikiwe ungithande ngisawu breadman ngisawu kesman. Wathi usinikiwe indlela esisuka kude ngayo ungithande ngingakazazi nami ukuthi ngiyoke ngibe yilo Ngcebo engiwuyena. Ungithande ngisashaya isicabha etrackini ngideliver izinto. Wangithanda lo Sinikiwe. So ngizokhuluma ngenkonzo yokubekezela. Ngizokhuluma ngenkonzo yokuhlala ezwini. Ngizokhuluma ngenkonzo yokuzazi ukuthi ufunani. Ubekezelile usinikiwe kaMkhize. Hayi phela ngwakaMkhize ngazi konke. Ubekezelile kaMkhize. Ukubekezela kwakho ukuzalele this joy that you have today. Engizokusho kuwena ukuthi nje engathi ningabambana bese ukuthi ningamvumeli umuntu ozofika azokutshela ngoNgcebo. Nawe Ngcebo ungavumeli umuntu ozofika akutshele ngoSinikiwe. Ngiyakwazi ke wena ke ngiyakuzala kuye ukuthi qhwi. Kodwa ke ungathi qhwi ungakabi nayisho ukuthi kwenzakalani. Kukhona into ehlezi ikhulunywa engifuna ukuthi siyilungise today. Kukhona into ethi uma ngabe usushadile iba nabangani abashadile ukuze nizokhuluma ilanguage eyodwa. Mina I beg to differ. Mina ngoba akuyi ngokuthi ushadile, ungashada kodwa ungabi right uhlele emshadweni. Umshado awumenzi umuntu. Umshado ibhathi into eyenza umuntu it's a decision. So noma ungahamba nabo abashadile mabebolile babolile ngokubenza ukuthi. So mina nginale problem yokuthi abantu abaningi baze babuza ukuthi why are you friends with everyone? Mina clear there's everything. There is umuntu ongashadile, there is umuntu oshadile because ngicela into engafani kwabantu abangafani. Just because akashadile it doesn't mean ukuthi userethi.
right? So ngiyacela niyibambe leyo nihambe nayo abangani benu nizobathi angifuni ukumosha isikhathi senikhulume kakhulu kanti nexesha lemkile ngizothi nje welcome to the la umnandi ke la umnandi but into emnandi ukuthi uyazenzela wena mawufuna ukuthi kube mnandi kuba mnandi mawufuna ukukhala futhi uzokhala amen. Ngithi ngiyabiza ngibazi abanye balabantu kanti umuntu omdala bengisacela nje abelunga uMrs Mzobe kodwa unomusa angimizi ngegama ngisacela abelunga Ngibonga lolu suku olukhulu kangaka oluhle kangaka kodwa ukuba bengavumanga lo isimkhonzayo ngaba ngizange bekhona ngoba kuko konke sikwenzayo kungaye uzathi omunye umhlabeleli athi wangithatha la wangisusa la wangibeka la injalo indaba uyabona njengoba sida ngizokhipha umadino wami ekuthe wakhula wangilalela kodwa unenkani kodwa uyalalela namhlanje uJehova wenza futhi ukuthi ehambeni kwesikhathi abesemhlanganisa nanangumntanami uNdebo angizi ukuthi kushominje umkhwenyana ngoba manje ngathi umkhwenyana uzodelela manje ngathi umkhwenyana uzosibona ukuthi uyangibhosa uyingane yami ukuzazi ukuthi ngifaka uswazi engaleli ayikabi iyokungijabulisayo ngempela esaqala ngiqala ukumbona kwakubaleka lokho okumkhwenyana kanti angizile kuyena mina uyashiyeka nje mina ngithi ngiyoyiphumela esangweni kanti hayibo wathi ngibona emotweni hawu wenze njani into engiyithanda kuyena uyahlonipha ngizokusho lokho ngifeze ngikusho yebo yena-ke kuyekuthiwe phela isihlova sasekatsi angithi ngizana njalo kodwa uma isenomuntu omdala uyazazi ukuthi ubani yena ngithi angibonge kokhabazela kwamavoko ngibonge intokazi yakaMsweni ukungikhulisela umfana wami ngiyabonga kakhulu ngoba ukhule ehlonipha namanje usahlonipha
uthobekile kodwa ke phela unento zakhe ke lezo ezinhle kodwa yebo awusengicabangi uzothi zimbini kanjani awu hayi ngeke phela kodwa ke nje konke kube kuhle bazwana nosinikiwe hayi ngaze ngam-accepta nami ngoba ngibona ini intobeko kuyena ngibonani inhlonipho okhulu kakhulu uthando lokwazisa abantu abadala not to say ukusho ukwenza kumina kuphela engikwaziyo nabanye bawofakazi ngisho ukuthi nje singongolwane singowalawana singophohla singomalala ihlekahlekane abantu abafundisa ukuhleka abantu abakhishwa ngenoni emgodini benamahlobo manje ma bese befakela inoni base beyaphuma bahleka bandla njengoba banihleka nje uyabona injalo-ke lento ebezalwa uMamthembu mina ngiyintokazi yakamvelasi wavele enkangeni uyabona ngizomxoleka mina ungabosha ukuthi angikhulumi ngiyaxolisa MC sayaza bakithi ukuthi kuze kuthiwa hayi bo hlala phansi phela kodwa-ke manje ngizovele ngifake uvolo la ngoba ngiyagcina ukukhuluma ngengane yami ngibonga lolu suku ngibonga uJehova niphila amandla ngoba baningi bayafisa ukuthi kwenzeke kanje kodwa kwenzeke siyobonele kahle banje usenzele kahle yonke into ngoba nephutha lenza eqaleni iphutha ayengene ngopontsho kodwa walilungisa ngendlela emangalisayo akazange alandele kusho ukuthi wabona hayi kunje hayi-ke angisondeze iy'ngane zami uyayithanda iy'ngane zakhe ngeshevu hayi uyayithanda uyazithanda uyabona angiyeke ngoba ngizosuke ngimtshele mna ngiyishole ukuthi hawe mntanami bo hambi yogana hambi yozakhela umuzi mntanami hambi yogana hambi yozakhela umuzi wemntanami bo hambi yogana hambi yozakhela umuzi wemntanami hambi yogana hambi yozakhela umuzi oh ngiyathandela mina isithandwa oh ngiyathandela isithandwa oh ngiyathandela usuku namhlanje lumnandi kakhulu lumnandi ngento esize kuyona umcimbi esibizele kona bese liba mnandi ngedate nje uma ubheka ikhalende abanye ngiyazi ukuthi from la banama date banani abanye bavele base dating ngoba uma uhlakaniphile futhi uvesana usalusondeza umuntu wakho ngoba kunjena nje akuma pictures amahle sowathatha la sibonga kakhulu kuma sibonga kakhulu ngisasho namanje ngiyababongela uMr Mkhize nomkakhe uMamzobe Mkhize ngiyababongela kuyivela kancane kulesikhathi samanje njengoba esho nje umama nanokuthi baningi abafisayo but akwenzeki ngesimo sempilo esesiphila ngaphansi kwayo imisebenzi ayikho nani kodwa ke nje masisahlangene kanje sihlangene ngomnandi ngiyajabula esathi uma yena anganiki ithuba lokuthi akhulume ngcono kusanabhala incwadi athumele incwadi I think that will be better uyafana nami ngoba sometimes abanye they will be surprised ukuthi hayibo this guy omngaphambili uma zelapho ncebo
why bese khuluma kangaka ngoNcebo mina uNcebo even ubaba wakhe esaphila la ube customer kumina nami ngiyi customer kuyena uNcebo ube ngisupplier ngimkhulisa mefika kumina always besifike suspend isikhathi ngoba kwamanje mongambuza umuntu eyakhulisana naye his first car I was there Ncebo no Ncebo no ku right lo no Ncebo angifuni ukuthi his first wife ngoba akekho first but makunenkingi uNcebo befika naye umama wakwakhe sikulungise noma ingabe yipi inkinga hayi inkinga yefight inkinga nje sikwazi ukuthi sikulungise inkinga zomhlaba nani so angithathi chance njoba ngimla ngaphambili ngikhuluma his first house uNcebo kaningi ecishe enza amafilimu ngimkhuze ngimbuyise endleleni abuye sezongibonga ethi yazi ukuba ngizange ngizilalela buka nje into esengiyitholile noma into esengiyikuyona ipromotion emsebenzini esuka uma la eshop khona mina uNcebo ngimazi bese ngibingelela abakhethekile ngibingelele ubaba uMkhize Khabazela ngibingelele uMrs Mkhize izobilicious ngayithathi kancane njalo angibingelele bangizumile ukhona bezothatha le ndawo kodwa ke kusho ukuthi khona indlela esimthathile sebemane bangigila nje bangigabula bengithe ngibalekile mina igama lami nguPhumlile ngusisi omdala kaSinikiwe the one and only sister anaye sisobabili nje osisi angazi ngizoqalaphi kuningi kodwa nje ngicela ukuthi sibonge ngiyababonga abantu bakaMkhize ngiyababonga abantu bakaMkhize ukusithathela usisi wethu futhi abasithathelanga usisi wethu basithatha sonke basigona sawundeni mina sengiyazi nje ukuthi nginobhudi la kuNcebo ngisho ngabe kuthiwa ngihlangabezana nani ngize ngikhohlwa nokufonela umyeni wami thinta uNcebo kuqala mhlawumbe nawe uzasho ukuthi hayibo umani ukwenze njalo wathinta mina umuntu engithinta kuqala uNcebo uNcebo ngimazi kudala kodwa wayingibalekela nami ngixakeke ukuthi hayibo ekhaya sengine-tuck shop le wahleze kubhaka ifenezingwa kwenze njani njengine-tuck shop yini kuba ukufika uma ngithi ngiyangena ihambe lenqola kodwa ngokuhamba kwesikhathi hayi ngabona ukuthi uyaphila ubhuti lo futhi uphilo kwangempela uyabona ukuthi uma ngabe kunento ekhaya noma ngabe into enhle noma ngabe into embi uyena ogijima kuqala futhi uyena ngimthinta kuqala ukuthi hayibo ngizayibonakho ukuthi siphinde sibonge iy'ngane asiphe zona esiy'thanda ngendlela eziyisimanga abafana bami nabayazi nje mengiqhamuka umaNungu ngithi nje abafana bami siyabonga kakhulu angazi ngabonga ngithini ngiphinde ngibongele udadewethu okwenzekile akwandele bani kodwa yonke into eyenzekayo isikihlelwe uNkulunkulu usike siyaplana uJehova ngoba mengathandi yena angeke kuze kwenzeke sibonga inkuliso yabazali bethu ngiyabonga kaMkhize osikhulisela kuNcebo bamkhulisa ngehlaza abamkhulise ngaso nangendlela bamkhulisa ngayo ngiphinde ngibonge nangala kaMzobe bakhulisa udadewethu nathi safaka isandla hayi uyazi ibhande ngangekushaya-ke luphaka angeve ngimshaya ngophaka mhlawumbe ubuya ngivusela amagqomo ngangeve ngimshaya nje kakhulu naye sibonga ukuthi uhloniphile wafika wayiphatha kahle wayosiveza kubantu bakaMkhize ukuthi sabantu abanjani ngoba phela umuntu ubonakala ekhaya aqhamuka kulona ngokuthi uziphethe kanjani njengoba beseshilo kuma ukuthi hayi inkani ikhona kodwa siyabonga ukuthi mhlawumbe akakayivusi ngale futhi sithi akangayivusi kufanele athobe akwazi ukuthi umakoti uyathoba ubaba uyathotshelwa ubaba uyikhanda yena umqala she always has to submit ngaso sonke isikhathi aphinde futhi yonke into meqala into ayiqale nomyeni wakhe angasuki aqale kubangani mekwaqala kubangani uzobe eseyonile into akabuye phansi into discusswe ihlale akhulume kahle nomyeni wakhe babonisane baphume nesinqumo angalaleli umuntu
umuntu othi hayi mina ubana ubaba kabanje ngiyamtshela akuhambi kanjalo ngisho ukuhleba-ke ukuhleba nje uma uzokuthi uhleba umuntu ofanele uqala uhlebe naye ungcebo ngoba kuthiwa siyahleba shame nabayeni bethu ukuhleba nje uma uzokuthi hayi khona lento ekushisayo umuntu nje wokuqala nje uhleba nongcebo ngisho ngabe kuthiwa uhleba ngomuntu angamazi but uzobe usuyikhiphile leyo nto noma khona into engakuphathanga kahle emsebenzini noma ngabe ikephi ibila leyo nto ikushisa umuntu oqala nje thatha ucingo ushone ngale umtshela ukuthi awu baba sekukuthi nokuthi uzoba nayo indlela azokukhalima down ngayo akufake endleleni ungaze uthathe iy'nqumo ezingekho right. Ngithi mina siyabonga kakhulu sohlezi sibongile njalo ngiyafisa ngathi indlela yenu ingahamba kahle uNkulunkulu aqaqa amafindo asuse ukhula endleleni niqhubeke niprosperishe bese sithi imali ngifisela imali money and more money sifuna yona nemndeni ukhule nekhaya bese ngithatha uJehova nimfake ekhaya ngaphakathi kuba uyena owangamela ikhaya niphinde nibiye ngaye bese ngiphinde ngithi siswami bengabe uJehova ungamazi angisho ukuthi phuma uye enkonzweni ethile but azi ukuthi khona uJehova ayikho enye into ozoyenza nokunye ozokwenza ngaphandle kwayo uma ngabe umama ongaphethe uJehova ongembethe ongabiyela uJehova lelo khaya likho lobo kumama abukho because ngaso sonke isikhathi kufanele ube nendawo yakho ukuthi njalo before uyolala awumane ugibele nje embhedeni ngathi unogwaji before uyolala unekhona lakho ohamba uyothulula kulona kuJehova ubonge ngoba ayikho into eyenzeka ngomlingo konke kuqhamuka kuJehova. Ngiyabonga engathi uNkulunkulu angaba nani emshadweni wenu phinde kube kuhle konke siyabonga. Sengcupheni ngalawo magama bengisacela ukubiza izinja not the dogs lezi ezidla isikhathi izinja zempilo ezidla impilo nomkhwenyana ngizocela isondele amakatsi bathi sekatsi abafowethu abakhulisana naye umkhwenyana uNgcebo ngizocela ukubiza uPhumlani ngibiza uBonga ngibize noNsibane bezela ngaphambili Ubonga lo abantu basekunje selusi sibonga mfowethu step asithathile yebo ngiyacabanga ukuthi nathi sizofunda kusona ngoba sikakafiki lapho kodwa nje ngoba ngishiliseni bomude ngiyabonga ngicela sijabule kube mnandi siphathane kahle sona awu wazamfishana ngoba wathi nje siyambongela umfowethu kwiskep lesiqathu lela selithathile futhi isiqathu lesisha bathi support abalamkhize nombuso Angena uNomusa nguNomusa Mkhize. phela unomusa besisho thina Ingane kaSilingiwe. Ngiyabonga ngethuba mphathi ohlelo. Ngibonga nje ukuthi ngibile la namhlanje ngizibonalisela umngane wami uSiniko. Esisiba abangani
idadi yethu. Namhlanje selifika lo suku namhlanje ngazizwa ngifikelwa yinyembezi senjabulo uma ngibona umngane wami sesimkhipha ekuseni sephuma kuwo. Because bese ngazi ukuthi bese kuyena osesele kubomncane. So nje uNkulunkulu uyayihlela into zakhe usinikiwe. Uyakwazi ke mngane uma uhlezi ukufisa konke sekufezekile ngokuthembela kuJehova. Ukuthi uDavid emthemba uJehova mphefumulo wami lapho konke kusenhlizweni yami makuthembe igama lakhe elingcwele. So namhlanje usuku namhlanje libe impumelelo mina njengomngane wakho oseme nawe yonke leminyaka ngiyajabula kodwa ke isishintile iTitle manje angazi noma usayena umngane wami usosibiza wami ngakusazi ngoba phela ungeke ubhuti wami. So nje khabazela ngiyabonga khabazela ngiyabonga Mungu ngiyabonga singelwayo sebeside siphondele emathi esaphanda abavumi bebungane. Ngiyabonga Nguneza ulenzile iqiniso ngomngane wami hayi ulenzile iqiniso siyabonga kakhulu asizokwanda ngoba nesikhathi sesihambile ngiyabonga ngibisela konke okuhle. Njengamanje sizodlulela ephuzweni sensitive le-motherland ne-fatherland. Hlala phansi mkhwenyana. Ngizocela umama la okuyena ozosingenisela ingane yethu kwi-motherland. Ngalo sinama program phambi kwethu ematafuleni. Ngizocela uMrs Manjomane kubo yena oza ngaphambili ozosiwelisela ingane yethu from la sorry abakamakoti sorry sizocela uMrs Mhlongo okuyena ozosiwelisela ingane from ngala ebeke ngala. Angeke ngize ngichaze kodwa nje inkulumo yakho mama iyona ezoyichaza. So ngicela uMrs Mhlongo eze ngaphambili. Ngizobingelela wonke umuntu ongaphakathi kwethenti ngengize ngisakwazi ukuhamba ngegaba bathi lo phambi kwenu uNoluthando wakaMhlongo uMrs Mhlongo njengoba bengike ngasho ngathi uNoluthando wakaMhlongo lo ngaphambili obebizelwe ukuzowelkhama umamzobe Mrs Mkhize. Swabeka ihlandla my friend. Wena okhanya maseswini nakwena seyakhanya kusukela namhlanje yaphambili. Kuthiwa ngizomwelkhama kule ndawo le. Sinikiwe khona abantu abazokuthusa. Bathi emshadweni kuyashisa banamanga hayi banamanga sisi. Kumnandi lapha yana. Bathi ukhiye nengidi mekula kuwena. Moyiphathele wena umshado wakho uba mnandi. Make your husband your best friend. Mengeke semsebenzini sinikiwe phone him ngelunch time yakhe nangethi time yakhe umtshela ukuthi wemfethu wami isikhathi uNoluthando lapha ngezansi bese ku1 no 2 no 3 uyena umuntu ozohleba naye lo umngani wakho lo uyena mulalela ke mngani wami zimbili izinto kufanele uzenze ngizosheshisa zimbili kuphela kahle kahle okunye sesokhuluma so2 izinto ezokwenza ukuthi nibe nje nibe yothu niba abangani 1 uzomthobela sisi uzothoba uzokhulumela phansi uzokhuluma kahle naye even noma into ongayithandanga ngalesikhathi wena yabo ushiselo
awuzoyisho ngiyacela awuzoyisho uzomlinda ehle mase uthi yazi sibanibani ngale ndlela wena ongiza ngawo u1 no2 no3 anguthandanga. Okwesibili mngani uzongamshayeli umthetho uzoyibonela yena kuwena. Kunezinto ezenzeka umuntu wesilisa while ukhuluma nomuntu wesilisa wakhulumela phezulu wathetha akakuzwa totally akabe sakuzwa nhlobo angazi noma bathi bebezalo bathi kushaya kancane phansi ekhaya abezwa mele wathetha into uzoyibeka kahle. And the other thing bedroom mnganami akuyona indawo khula amakhala and feed your man, feed him. Kuke kuthiwa emshadweni ingane ayifuneki ngoba khona le ndawo yokufeed engifuna ukufika kuyona kodwa angikwazi ngoba ngibona ingane, but feed your man in such a way yokuthi aze athi hayibo mama ngeke uyamphakela umphakela phaka sinikiwe phaka ukuze angayi ukuyoma kulayini abambe ifleti emzini yabantu. Wena kwakho nje ukuthi uphake isekuseni isemini umzuze uthi usuthile baba uphake uzobona-ke emshadweni wakho uzoba mnandi. Leyo yinto sizongayitshelwa wena sombone esemile umkhaya simbone nendlela ehamba ngayo namajita athi majita ngiyabuza umbone ngasemningi emajiteni hayi ukuthi wena uthi hayi nobona bangani bakho no akushiwo kanjalo wena phaka akushiwo kanjalo wena phaka phaka siningiwe ngiyabonga. Round of applause. Ngithande nje leli lomkhaba nophaka. Why ngithanda yona kulunga ngomazi engakabi nawo umkhaba esagqoka amateo kukhona amateo athi old star. Angizwa ngawo mefika endaweni yami phaka sefikile uNgcebo ehamba le moto asebenza ngayisa ehla imoto isahamba phaka sefikile uNgcebo. But that was back then. I think it was 2008, 2010, 2000. Yeah, 2009, around there. If I'm mistaken, but then the 2008, yeah. So, ngibonga kakhulu uManjomane iyalo aziphe umakhabazela hayi uMamzowela imo umakhabazela emkholo ukuthi uxoshile waphinde washo wathi hayi asekhona amanye ama-classes. It's not the end of the class. After this class there will be another amanye ama-class bocingo noma bebehlangana e-restaurant noma kuphi njengomuntu yena osemkantshubovu sehlalile ezwini bazobe sebebonisana ukuthi hayi makwenzeka kanjenza kanjenza. Ngiyajabula mina makusekhona abantu abakanje ngoba ubone ngazuthi kuyonakala kwenzeka kanje ingoba we all rely on TikToks, Facebook, sithatha izinto ezika-Facebook, sithatha izinto ezika-TikTok ukuthi indoda it's nothing, we 50-50 with this with that. Ngiyajabula makusekhona abantu abanjengoMamhlongo abazi ukuthi indoda iyatshotshelwa, indoda iyaphakelwa. So ngibonga kakhulu ngalawo magama ngiwaqondisa straight kumkhwenyana esingaye namhlanje ukuthi lamagama bekade eshiwo uMamhlongo ngiyacela ukuthi naye awadigest awashintshe awaguqule awabhekise ngakena wonke into enjalo azi naye ukuthi awukwazi ukuthatha ingane yabantu isebenzela kahle mhlawumbe isebenze ebhenki mhlawumbe unesi mhlawumbe isebenze esibhedlela isebenze eklinikhi uyithatha ingane yabantu uzoyihluphekisa ngoba nakho wena mhlawumbe ngiyalinganisa useyinkweni
uyakwazi ukuthi emsebenzini kuthiwa you can take 4 every day bese uthi lengane yabantu ebeke endlini isizodla lezinkwa-ke ngoba wena usebenze ey'ntweni cha akusebenzi kanjalo la magama mina ngiyawaconverta kwi-fatherland ngithi la magama kaManjomane I respect them kodwa ngiyawaconverta ngithi uMkhize ngicela naye azi ukuthi ngeke athathe ingane yabantu azoyihluphekisa idlizi isinkwa esibrown namhlanje kusase simhlophe kuzomele azi ukuthi ingane njengoba eyifake la endlini fanele azi nayo ukuthi kumele ayiphakele ingane angakhali ukuthi hayi bo sekukanje i-account yami kanje angeke azakwenze lokho especially ke sikhona thina sibadala ngoba umncebo ngihlala naye kodwa akakhohlwa ukureport ukuthi hayi bo engusinike uzo ngihlala naye suke sijabulela mhlawumbe sibuka ibhola noma hayi embhedweni hayi endaweni ebhedala wasuke sindawonye kukhona into esuke isihlanganisile kumnandi in most cases sihlangana kumnandi kodwa nje ngijabulelayo kuNcebo kuMkhize namhlanje ukuthi akakhohlwa ukubiza igama lomuntu wakhe okhombisa ukuthi lo muntu loyo khona into ayiphokophelele ngoba even ngike ngalinganisa eqale ngathi even his first house one mention igama lomuntu azwa hayi kanje hayi kabili kodwa akukho la amkhohlwa khona engifisa ukuthi engathi angaqhubeka uNcebo indlela acabanga ngayo nangendlela include ngayo umuntu azwana nayo amfake noma ngabe nini ngiyajabula Ncebo serious honestly this is like openly we fatherland but ngiyajabula indlela omazisa ngayo nangendlela oyigqaja ngayo ngomuntu wakho awukhohlwa futhi kumele ngiyomlanda ngiyakwazi lokho kumele ngiyomlanda Razo yini unganginikeza yona ngiyazi ngoba ngimlandeli ngiyazi ukuthi kukanje nje guys ngasemnyango DJ eyodwa yothanda and then bengisacela la ukuveza ngewindi kuma program esinawo mangabhekisisa mawukade imlandelo uyifollowish program there is lot of lokunjani esiwaskiphile bengisacela ukufaka nangumfana omncane la o-approach-e umkhwenyana la emnyango wamcela ukuthi azomculela wandile sacela ukuthi eze la ngaphambili asishayele ngomuntu owodwa ngoba ngeke uhlale kimi nami ngihlale kuye owaqabela izano zami uhlale kimi nami ngihlale kuye owaqabela izano zami mina ngihamba noJesu wami uhlala kimi-ke nami ngihlala kuye ngikhululilwa Jesu wami ngezikhathi zonke ngikhululilwa Aliwe kufeziwe ngomoksemhlabeni sekudaliwe kufeziwe nalolu suku lufesiwe ngithi nalolu suku lufesiwe bonke bawo kufesiwe ngithi konke kusemhlabeni kunesikhathi sako
Ngala nguwandile kaMkwena. Dala inhliziyo. Wena surprise ngiphethe nami. This is so touching. Hey. I almost cried. Kodwa mau MC funa be strong. Ngiyaqala kuwo MC. Honestly ngiyaqala kuwo MC. Ngabe sengizoba MMC. After this one I'll be MMC, of which it's a higher yebo. Kodwa makusekhona ingane nje ngizwa kancane ngathi uqhamuka kolindela. Ngikhona ufikile mlomo elindelana. I mean, angazi talent nje. Yo, angisho ukuthi ngithini, I don't know nothing about gospel. I don't know much about gospel. Kodwa nje bakhona abantu abaculayo la nangangazovuya umkwena ngaleza ikhathi. Self-doctor amalo. But of which engikholwa ukuthi mhlawumbe umfana uyahlanganisa amavidiyo awasenda. Okay, asikho lapho sila Kungebo nosinikiwe. Sesibuyela kena manje siya kwi cutting of cake. Siyajomba ngoba kufa ngomnyama. Sesingaze waleli cake asingaliboni. Kanti kunemndeni kumele ithole o 60% no 70%. Khona imndeni kumele isale no 10%. Bengicela nje the last ngicela silalelane kancane sengiyava khona kuya ngasethunjini nokuprepare kusekhona nokuphuzwayo futhi siyakubona ikona lokho engithi siyakustrategize ukuthi sokwenza kanjani ngoba sibonile sifundile kodwa sizazama indlela ukuthi wonke umuntu ola ngokubalekile aphume etholile ngabe bikho umuntu ozonikela ikhanda nozokwenza njani so ngicela this is my last sengijumpe ey'ntweni ey'ningi futhi ngabe sisahle la maybe till 8 o'clock kodwa sengijumpe ey'ntweni ey'ningi ngathi scratch sesiya kwi-voice of thanks ebengicela ukuthi Nkosi yami ngiyazi nabo banamahloni futhi bakhathele kade kunomcimbi elasonto sekunomcimbi bayikhathalele labantu laba ayikho lento etheni abazoyisho kodwa bengicela ukuthi sibaphe indlebe njengabantu esihlangene ngabo sibahloniphe okudlula uMC okudlula uMamhlongo okudlula uPP okudlula wonke umuntu owakhuluma bengicela ngisho laba abasave ama drink ke bame i-dessert ime ngisho ama-plate angaqoqo bengicela ukuthi labantu abawu2 abasihlanganisile ngoba ibona bazosinikeza ne-guidelines ukuthi from here sihlala kuleli tent noma siya lapha ezansi noma siya eNtuzuma noma mhlawumbe khona amabhasi mhlawumbe kunamabhasi azoma la we don't know bengicela ukuthi sibaphe indlebe sibalalele mhlawumbe kusasa bazothi asize nama-swimming costume sorry ungakhuluma mhlawumbe kusasa bazothi asize nama-swimming costume konke abasiplanele yona ngicela okay omakhelwane ngicela thina siqhamela mshazafa eBhambayi ngicela stop 8 ngicela ukuthi nathi somakhelwane bengicela ukuthi sibaphe bengicela nje sibahloniphe kwamina ngizukunyakaza ngelo ngiphuma khona into ebengiyichecka la angizukuya koyichecka ngizoyimela la ngicela ukunikeza kuyethiwe ladies first but I'm so sorry to do this but I have to do it ngoba ngiskiphe amalokhunjane ama-guest ethu bekufuze akhuluma ayinqwaba ngathi I know asithenda bengisacela nje ukunikeza umam Khize ngokukhulu ukuyiqhenya naye amelwe isibindi
nawo nomndeni wakhe ungcono seduze ayibongele kubangani kuyifamily yakhe omam nomusa kuyifamily yangala kwaKhabazela la eganele khona so bengisacela ukuthi nginikeze yena meqeda uzobe sewudlulisela kubaba wakwakhe umbhobho and then sobe sesivala kodwa bazobe sebesinikeza ke ama guidelines ukuthi where to from here. Ngiyabingelela nonke egameni lenkosi uJesu Kristu, amen. Ngicela ukuqala ngibonge uNkulunkulu. Ngaphandle kwakhe ngaba sifika ngala. Ngiyabonga kakhulu umyeni wami. Umyeni wami. Ngiyabonga umyeni wami. Ngiyabonga ngokungibekezelela. Wangithatha. Uhlezi uthi anginakhanda. Ngiyaxolisa ngokungabi nalo ikhanda. Sengizoba nalo ngiyezwa. Yazi ikhanda beliphumaphi? Ngoba mina bengifuna mina ukuthi ngibe uMesisi Mkhize. Ngicela ukubonga futhi nakumamezala wami uMama Msweli. Ngiyabonga ungamkele emndenini wakaMkhize. Mangaphosisi sengihlale nabo maybe 13 years. Siphusha njengoba nje kuchaziwe eqaleni ubaba uKhumalo uthi umzayivusisa kude naye kude kakhulu naye. Umyeni wami lo wangithanda guys mina uyangithanda umyeni wami shame. Futhi ngiyazi abaningi bayazi bawufakazi. Uyangithanda indoda. Lapho kunzima. Umama. UMamThembu. Athi nje uyabona nje lo mfana wakho wayibheka. Ngithi mawenzela. Uyabona nje ngelinye ilanga uyobe sekuthuka ngazo lezingwa lesithini ekhaya isigaba sesingazithengi. Ngihambele ngane ngesitolo ngiyabuya siphethe isinkwa sinowancane. Athi mahawu sengibuyile njani athi sinayi asithenga ngisini. Siphiwe umngani kamama. Ngiyabonga. Uyithandile ingane yami engifike nayo nasemshadweni. Wakhulisa kwangathi wakho. Ulisho ogcwale athi ubaba. Yabo uthando ukukhombise lona umntanami. Ngiyabonga futhi ngiyohlezi ngibonga angiphezi. Ngibonga ubabezala wami esalala. Angiyazi mina lo guys. Baze babuza abangani bami umsebenzi bathi singiyowenza ngani. Ngithi guys angazi nami. Kanti ngiyazi ngeke ngiushare phela mina ngithi imfihlo yami ngoba ngithi guys ngiyazi ngithi kuthiwani 2 men uyantshontshwa ngithi hayi guys ngiyabonga ubabezala wami ngithandile wangamkela behlangene nomamezala wami bangithanda ngaba ingane kodwa okukhulu ngiyabonga Khabazela kaMavo. Yazi kufika le ngoma le hayi guys ngizongixolela uMC uthi hayi ngadlali
kodwa ngithi mina saqala sadlala sadlala sikhohlisa lamagama uthando lwamila wamila sengithanda ngempela ngempela uyaze ngabona kulolu thando lwethu Yabonga mina nonke ukuthi nibe lana. Ukukhala kwami guys bengikhaliswa uyabona ngivele ngaba overwhelmed uma ngibona le ndawo igcwele kanje. Kwafika lokho ukuthi guys ngiyabonga isupport nothando olungaka enisibongiseleni. Siyabonga kakhulu siwumndeni wakaMkhize. Sacela ukubingelela ngokukhethileyo umndeni wami Zobe omangcolwane omawalawala ngibingelele umndeni wami wonke wakamsweli noWamkhize ngibingelele omakhelwane bami bonke uGoyasta Ntuzu bafowethu nonke ngithanda ngokufana akekho odlula omunye ngizosuma nakho nje ukubonga kuSinikiwe Mkhize umkami kuyizilo thina kodwa-ke ngibonge nje kakhulu ngokungipha futhi abafana insizwa eziyovusa umuzi kababa futhi OGP nobanzi cabule plan so ngibonge nakumfowethu uBig Boy ngibonge nabafowethu Onzi noMthuko nabo bonke nje abafowethu ngibonga kakhulu isupport uRazo kai uyazi le ndoda leyibiza ngoRazo ikhona kakhulu empilweni yami ayikho into engathi ngeke ngiyithole uma ngifika lapha ngize ngisabe ukuthi uzothi ngithathe advantage yabo but nje umuntu engikwazi ukuya nomnini kuyena uma kuthiwa ngempela ngidinga ama-advice nempilo uqhubekela phambili indoda engibonise nje kakhulu so njengamanje futhi njengoba ngitshele manje ukuthi ngicele bo-MC ngoba khona umngane wami umakhelwane wami aphumelelanga besemsebenzini bayitshethe uzokwazi ukulola akanayo ichoice yokunqaba akangakwazi uyazi so nje ngiyabonga kakhulu kuMamzobe ngiyabonga napuma wami ongizalayo ongikhulisa ngenhlonipho nangothando nangokungabandlululi ngesonto uma uyigospel-ke umuntu oyigospel unothando kakhulu so nayindlela amekele ngayo unkosikazi wami nje ngabe ngibamba amanga ukuthi uke ahlebe ngaye kumina ngoba phela umzali uyakwazi ukuhleba kumina ngomkami yabo phathi into engiyithandayo njengobaba nje naye esayilalela bathanda into efika nami ekhaya ngoba bafuna mina ngibe happy yabo hlanhla leyo-ke nomkami waba lo muntu abe uyena wathi bona waba nosizi shobaba kakhulu eseGuda bo so nje shalom so ya kodwa nje all in all uyazi ingane zami ngithanda zonke osnow ukuthi kodwa ngiguleke mina ngifundisha ukufa same ngendlela engafuni ngabo bonke ngama-pieces to pieces so ngiyabonga nje ngakho wonke kakhulu ngiyathemba ukuthi soqhubeka
sikwazi ukuthi sinake imindeni yethu ayikho into ezoshintsha kule mpilo yade siyiphila manje. Uma kusawuma uMamdlobe, uMamkhize kusawuma. Fanele siqhubeke. Mebethi nje same time siyaxhuba. Ayikho ama-excuses ekhaya sohlezi senze plan. So nje ngiyabonga bafowethu olwazi no-Black Cat uToli noSizwe uBafu ukhabazela nimboni manje uBafu. Kodwa nje ngiyabonga kakhulu bafowethu i-support eniphe yona. Ngibonge nakosisi abaphelezela umkami. Izandla zidlula ikhanda bafowethu. I-support engiyitholile inkulu kakhulu bafowethu bebonkana bebonke. Mangingabala nje ngeke ngiqedishe ukuqeda yabo. Ngiyashona uMosco manje. Siyabonga kakhulu. Cela sijabule. Into kade ngizoyifisa bandla bengizofisa ukuthi abantu abahlezi phansi besale ngala ngoba nxa isimo semvula bengicelile abanye abafethu ukuthi sehlele ekhaya ngoba ekhaya khona nanomphembo omncane ukuze ngikwazi ngizobona iplan ukuthi utshwala ngenza kanjani ukuthi sithi ukujabula mangaphelanga-ke manganelanga sesibona isikhathi sokuya ngasazi imithombo yasho nangemali Again. With that note, nami sengayiqaja ngisho ukuthi ngibonge kakhulu ukuba kana abakamakoti bangangikhothi. Bayiphatha kahle abakamkhwenya nazi basemphansi. Abakamakoti bangangikhothi. Ngibona abantu engibabeka la. We're here for them, Jay. With that note, they're sure Umakoti
I